ukuthi uma-ke sesenzile sathunga-ke lamaphilifa ethu, sathunga senza ubuhlalo bethu, senza konke esikwenzayo. Beyiphosa ukuthini? Ukuthi iy'mali lezi umuntu masesinikezile-ke u-200 rand wakhe noma u-250 wakhe ukuthi angimthungele. Mase ngimtholile lo 200 angenze njani webhekhothi? Angize phansi yini? Angithatha imali ye-customer ngize phansi yini beyiphothi? Umbuzo wakho loyo. Bengifuna ukuthi sizophenduleka kulokho. Lolu suku-ke kuthina noma ngithi yebo kumina lubaluleke kakhulu ngeke ngizibone mase ngibheka kwisayidi likaNkulunkulu mangibuka ngokukamoya. Uma sengibona ngeke ngithi abantwana bami ngoba bayangihlonipha bonke. Uma music. Emily Sotini. Nginabantu abadala ikakhulukazi ngimabize ngontanga lethu hayi ngoba ngibadelela ziningi ibusiso ngithola ngibona. So uma ngibona sesingcwele indlu nihlangene nizothi siyabonga masikhosana nakho konke osisenzele kona lolu suku lolu kahle kahle unyaka nonyaka sesilwenze lube usuku njengoba sisuke sifundisana ngithi siyafundisana singene eklasini bese siyahamba bese ngithi mina anginiyeki uma suhambile usanami nangu WhatsApp group lapha sizototobisana khona singaphelele phenifeni siyatotobisana sakhane mhlambe icustomer lizokufuna ingubo kanti wena ufike kumina ungazi ngisho ukuphatha umshini ukuthi umshini uphathwa kanjani bese uma usufikileke wafunda nali customer sekunikeza ingubo ke manje ukuthi ngithungele nayo ingubo phela lapho lesi ukuthi uthunga amaphinifa nayo ingubo musuxakeka ngikhona musuxakeka sikhona ngene groupini ubuze bafazi lengubo enziwa kanjani lokho ukuzama ukuthi sikhuthazane sikhule ngoba angikufundiseki mina ukuthi hamba ohlala ekhaya ngikufundisela ukuthi ukwazi ukubeka isinkwa etafuleni ngikufundisela ukuthi ukwazi ukukhohlwa ezinye izinto ngoba siyagqoka singabantu besifazane sinezinto eziningi esihlangabezana nazo uma ubhizi uhlele emshinini uba busy uhlale emshinini uzukhohlwa nanokuthi waliwe umfana uthe it's over uzukhohlwa nanokuthi unengane elapha yakuVictoria Embankment engasahlali ekhaya ukhohlwa ukuthi wena nomama wena nesibhedlela njengamanje njengoba wena uyi-high tea yayibona lento so ingakho-ke mina ngithanda ukuthi sibe ndawonye siyabantu besifazane masithatha umuntu onganayo umngane but umngane wami yilo olapha ngwami anginaso isikhathi sokuthi ngizoxoxa okuyini engizoyixoxa nawe singaxoxi ngebhizinisi
Siyayibona le. Uma sixoxa asixoxe ngebhizinisi. Uma sihleli njengoba kade benibuza ukuthi sengazane naze nafika kuphi. Akube yilokho empilweni zethu bafowethu. Akukho kunye okuzosisa phambili. Siyezwana lethi. Uma kukhona engibathinta emoli ngibonisa ngathi senijule kakhulu. Injulisile wena yabafana. Yeah, so ngime lana ke ngizokhulumela insika. Yithi insika ke iyazibongela kukho konke njengoba ngibona kuhle kunje angikwazi ukungaziboni ngokuthi ake ngazise nje abangazi. Ngale ngane zami siphakamise izandla. Azikho-ke ezinye lana ngenxa yokuthi umcimbi uphakathi ney'nsuku ungolesine abanye basemsebenzini abanye baseGoli ngihambe ngiyofundisa eGoli abanye base-Eastern Cape since umcimbi-ke ungolwesine abakwazanga ukufinyelela kodwa sinekunye futhi esikuplenayo manje ngoSepthemba ukuthi sizohlangana sonke-ke manje siziy'ngane zethu. Bathunge-ke abantwana bami bathunge amaphilisi anemsila bathunge namaphiko bathunge angazi bazongikhombisa ngempela bese beza nokunye kimi bezothi masikhosana siyabonga nginezinto ey'ningi ezilapha endlini engiyithengelwa yibona kulo nyaka ngathi bajwayele ukungikhipha egruphini mase bekhuluma lezo bangikhiphe nje egruphini yami eyakhiyethwa yimina ngedatha lami bangikhiphe bathi phuma sisi kosintathi bangasho nokusho ngibone sengikhishiwe egruphini sengasenayo i-access yongena egruphini yami njani egruphini yami ngithi ngisabheke lokho sengiyabuyiselwa futhi kanti sekuhlejwe lalelani siyothengela umasiphosa ukuthi nokuthi kulo nyaka ngithe lalelani-ke ngithe sisaqala nje ngi-announce ukuthi kuzoba khona into ekhona ngathi lalelani nizongizwa-ke mina indlondlo lami ikwami lento yenu yokuthi nikuvalele ngaphandle bese niyangithengela izinto ngiyayibonga kakhulu ngiyayijabulela kodwa mina at least ngiyakwazi ukuthi ngene esitolo ngiphume nesipho ngize ngikhethe ukuthi akufuna ubibi ngifuna u-alba lapha ngaphandle kunentombazane enga-afford ukuthenga amaphedi njengami ngisakhula ngake ngaba sehlazweni esikoleni mina ngahleka cishe unyaka wonke cishe unyaka wonke amantombazane abafana nginhlekisa ngokuthi mina ngisuke ngangena eJapani phela ngisesikoleni ngalindele ingekho wayilendwangu le njalo ukuyisebenzisa uyayizwa leyo nto ngathi lokho okwenzeka kimi angikuthandanga ngoba phela ngangingakwazi ukuwathenga lamaphedi mina nganga-afford umama wayengasebenzi ubaba wayehambele nezo so ngangingakhoni ukuyithenga lena ingixolele inyembezi ngangijabulile ziyazehleka ngase ngithi ngiyacela izithandwa zami ukuthi kulokhu ngicela-ke sipheni labo abantwana mina kumina uma ngibuka isibusiso sivela kakhulu umoya onikela koswele kunokuthi uzonikeza mina ngisho ukuthi mina ngiswele kodwa kunoswele ukudlula mina ngicela lokho ebenizongipha kona nivele nithathe lo 20 rand ebenizohlanganisa ngoba ngiyanazi asani lo 20 rand ningithengele okuwamaphedi ngabe ngiyonikela esikoleni lesi engaba yihlazo kuso angeke uzukholwa ukuthi ngithe uma ngikhuluma nothisha omkhulu wakhona sengimkhumbuza ukuthi mina ngangifunda lapha kuleso sikole kusukela ngo-1994 ngase ngaphuma ngo-2000 ngathi hayi ngiyakukhumbula ngane yami ngathi uyakhumbula ihlazo thisha omkhulu engahlangabezana nalo ngoba laze lafika kuwe ngathi namhlanje ngifuna ukuzosula iy'nyembezi zomntwana ngoba mina azisulwanga kimi ngifuna ukuzosula kumntwana namhlanje ngoba kungenzeka ukuthi kukhona okukhona bakhona abantwana ababhekana naleyo nkinga engabhekana nayo so ngiyacela ngagijima ngifike ku-Bayport ngoLwesingane inkosi yami ngifike Tuesday ku-Bayport ngafika ngathi we-Bayport lalela ngesingisi esijwamile ngathelalela we-Bayport awungisize lapho ngase ngithi kind regards ngaqeda kanjalo ngalindela ukuthi u-Bayport uzothini wathi u-Bayport uyabona leyo mini ngathi namandla lalela
sizoyeka konke sinakho sizokunikeza bathi le nto eshoyo inamandla nathi siyafisa-ke ukuthi sisifake sake. Ngiyabonga nabo abantwana bami ngithe nabo uma ngithi abantwana bami-ke kanike ukuthengelana nemshinikazi anincedani leyantombazane bathi mama sezile njengoba ngibona ubasibezwele laphaya emuva ayisowubishi bekula uthi ngikhuluma nje kube ukuthi ngithatha ithombe kula uyabonakala akuncane yabona lo 20 rand wakokhiphile mina ngiyayazi feeling yokubulishwa ngenxa yaleyo ngokuthi awukwazi ukuyithenga i-20 rand kushintshi ku-20 rand kubuya ushintshi kodwa mina benginayi-afford mhlawumbe futhi ngalesa sikhathi engawona ngisho 20 rand mhlawumbe yayi-5 rand shuthi mina ngangihluleka ukuthenga into ka-5 rand lo mntwana wanamhlanje yena uhluleka ukuthenga lento ka-20 rand niyayizwa lento engishoyo uma uwumzali uzele ngizwa le story engiqeda kusisho ukuthi mina ngabhulishwa cishe unyaka wonke ngenxa yokuthi anginayo ngafika ngithi ngifika ngejezi ngoba isiketi sasesingcolile ngathi ngikhumbula ijezi lami ngavika ngalo kwangcola lona ijezi lelo bathi beye-breakini mina ngangihleki ngingaye ebreakini baze babuya ebreakini ngoba angikwazi ngizodlala lezinga kodwa bathe uma bebuya kwathiwa buka yini le yena kwamnandi kumina kunjani inhliziyo njengalokho phemukophathi so kunomunye umntwana ofisayo ukubana onganamandla ukuthenga lento ibalulekile ngiyathanda ngoba singomama nabo kungakazi ubethu sikubhelele leso simo leso bathi azi ukuthi noma sengasoshonga uMasikhosana ungakwenzi ngoba kushiwo uMasikhosana ngizama uku-understandisa ukuthi bekubaluleke kangakanani lokhu kimi so noma ngabe kungasayenziwa-ke uMasikhosana engasakumemezelanga uMasikhosana ukuthi kwenze awuthi uma ubona loya osele umnikeze lokho nakho akusho ukuthi usu-rich ngokwenza lokho noma mhlawumbe usuyashow offer but ukusiza isibusiso angisho ukuthi ninganikeli befundisi kodwa okusiza nganike ukunikeza uMamVezi ehamba ngerange yakhe umnikeza 1,000 uma ememeza 1,000 ukushiya umakhelwane wakho eklala nganto ka-20 rand kusiza ngani umakhelwane ukhala ngento ngento ka-20 rand uthatha ngisho le yokuthengela iy'ngane zakho ukudla uyoyinikeza uMamVezi ngikhuluma kahle ngoba nginaye inkosi yami umfundisi ngenza isibonelo esihle kodwa ngithi awubukele oseceleni kwakho bese wenza kahle uzobusisa mina ezingibona ngiyingane encane ngazalwa ngo-1988 sema ukuthi ucabanga ukuthi sengimdala ma ukuthi ngiyabedea nje kule masonto ezayo 7 September kube le height ngiyenze ngomhla 7 September yeah so kukho konke-ke sithandwa zami engikujabulela kakhulu kule height noma ngangangiphuzithi ngijabulela lokhu ngiyabonga kakhulu DSD ngiyabonga ukuthi ningivulele umnyango ukuthi ngizongena amangqongqoza ukube bekunganina ngabe angikwazanga ukuthi ngikwenze lokhu engikwenzile ngiyabonga kakhulu ngithe inyembezi ningayinaki zinjalo vele ngiyatetemela so ningamnani lo so ngiyabonga kakhulu ukube beninganginikeza support kuye kwenzeke-ke uma siqhamuka sesithi DSD abantwana bami bengazi ngendaba zo-DSD bangizo siqhamuka sengithi DSD ngikade ngiyindaba zo-DSD before qhamuka sengithi u-DSD siyaka-DSD kuyokwenziwani ka-DSD ngisangqongqoza ka-DSD ukuthi DSD
DSD awutshele mina ngifuna ukusiza abantu. Ngingenza njani ukuthi ngifinyelele lapha kubantu la bengifisa ukubasiza bese yangicushisa enza kanje. Enza kanje. So njengoba ngilethe wena mina la ka DSD ngilethele bona hayi ukuthi mhlambe khona engizokbenefita ngokuthi wena ufikile. Ikhona yini DSD imali onike yona nokuza kuzokunika yona ngokuthi babizini ayikho. Niyangizwa? So uma ngingizwa ukukhuluma lapha egroupini ngithi mina DSD ngisuke ngenzela nokusiza wena ukuthi nawe ngelinye ilanga njengoba umama kaDesh uze la uzonqonqoza ukubuza ukuthi lento esiyohlezi indonde sibangela umsindo ku DSD kwenziwa ngani la DSD nenzani. Niyayizwa leyo nto? So inyanga yethu ke le kumele sijabule angabi mude sengibe mude ngivele ngimude. So ngicela ukubonga nje wonke umuntu ofaka isandla kuloko esikwenzile nezingane zami za contributor zathi ndondo nazi imali esinazo esingahlanganisa ukuthi akulunge. Wonke ama sponsors ngiyabonga kakhulu Nkosi yami ngibonga udlula izandla zidlula ikhanda. Ngase ngasikhuluma isiZulu ngingemzulu. Ngiyabonga kakhulu ke ngicela ukuyishiya nje indawo. Izandla ezinkulu lapho. Okay, sisemaphethelweni thandazana. Sesemaphethelweni sesizothi clock it. Sesizothi clock it siyezwana. Kodwa ke before kube njalo, ngicela ukuthi ngikukhumbuze lokho. Ungayibukeli phansi okokuqala lokho. Don't be afraid to start small. Ungasabi ukuqala phansi into encane. Ngalelo phakethe last week uzoyithola iprofit unyuke uthola amaphakethe awu2 kanjalo kanjalo. Don't be afraid to learn. Ungasabi ukufundisa umuntu onolwazi ufunde kuyena khona uzokwazi ube right. Don't be afraid to fall or to fail. Ungasabi nje ukuwa noma ufail. Ngoba kubalekile ukuthi ufaile kodwa ungayeki phinda futhi uzame again. And don't be afraid to try again. Because sometimes the biggest success begins with one step at a time. Ukuze ukwazi ukuphumelela uye lapha, you take one step at a time. Ngeke vele usuke nje ngishuza kumarathon uqale egroundini yakwathi istamina. Ngijima ukuthi ngakwazi ukusuka eMaritzburg kuze eThekwini. Asikhulisane njengabantu besifazane sibambane ngesandla singabukelani phansi. Uthando omunye njengamanje. Sesikuleso sikhathi. Sani! Sendile siyasoshalaya. Sibuza intiye siyashutha. Uze senze ini ama-memories phela. Fanele sishuthe. Sibuza intiye. Mina lami ngithanda ngathi lasebhanoyini. Eli-strong, ikhofa eli-strong. Alright, bafethu. Sesingaxoxa nje. Nabanye bethu. Sixoxe sazane kade nimbuka ngazi ngegama fanele ngimtshele yabo sambe sixoxe ngicela ukuthi English of sisinamsile